besifazane abekho abantu abahle nabathandekayo njengabantu besifazane. uNkulunkulu uhlezi njalo enenhloso ngempilo yabantu besifazane. Ukube bekuthiwa umyalezo wami unikeza isihloko bekuzothi lazi ixabiso lakho noma inani lakho uma umuntu wesifazane. Ukube bekuthiwa ngikhuluma nabantu besilisa bekuzothi asibaphathe kahle abantu besifazane, bayadinga ukuphathwa kahle. Ngicela ukufundela isithembile Izaga chapter 31 verse 10. Ivesi leli abantu besifazane abalithanda kakhulu, kodwa ngiyazi ukuthi noma belithanda nabo abali-understand. Hallelujah. Izaga chapter 31 verse 10. Ngubani ongathola umfazi okhutheleyo na? Ngokuba inani lakhe lidlula kakhulu amaRumi. Lithi iBhayibheli inani lomuntu wesifazane lingaphezulu kwamaRumi. AmaRumi bazalwane amanye amatshe ayigugu, amanye ama-gems. Nikhona abazalwane? Njengoba sifake amagolide nje kunenhlobo eziningi zamatshe ayigugu, and le ama-rubies enye yamatshe ayigugu kakhulu. Ukuba yigugu kakhulu kwalo uma kuthiwa ubheka i-value yawo, ngeke ngathi ubheka nje i-value encane iqhuzwana le-ruby ngalithola li-well over 4 million. Nikhona abazalwane? Awumajineke umuntu wesifazane ongagawe makuthiwa iruby elingangawe for sure liwetha amabhiliyoni. Hallelujah. So uma iBhayibheli lithi inani lakhe lidlula kakhulu amaRumi, awulingani nanali iruby. Siyezwana abazalwane? Kodwa ngaphezulu kwamaRumi, not ngaphezulu nje, ngaphezulu kakhulu. So indlela oyiphethe ngayo nendlela oyiphatha ngayo kubalulekile ukuthi wazi ukuthi uwe a lot. Hallelujah. Umehluko womuntu ukuthi uyiphatha kanjani, ukuthi uzazi yena ukuthi ulingana nexabiso elingakanani. Abanye abantu bayiphatha mhlaba ngesizathu sokuthi i-value yakhe umuntu akayazi. Uthi bewazi wena ukuthi uma umuntu wesifazane mangase kuthi uyasetshelwa nje utshelwe abathize ukuthi wena awuzalwa kini awuzalwa khona, wena ubaba wakho umothele ukuthi kimi bakufihlele ubaba wakho uzalwa umothele. Uyazi ukuthi the moment uyizwa leyo nto ushintsha indlela oyenza ngayo. Nikhona abazalwane? Omunye ahambe boleka imali kubantu ethi mhlawumbe uyabona ubaba uyabona ukuthi iqondo ayikashintsha, kodwa once yashintsha indlela yakho, iqondo yakho, wathola i-information okade ungenayo. Uma kungase kuthiwe wena wawuzalwa wena isile sesakho uthanga umdloko mbala, ungashintsha the moment uzwa oku-addressa umtshela ukuthi akakubize nge-princess, ngomntwana, ngoba usubona i-value yakho ukuthi awusena nje umuntu kazana kodwa umuntu wasebukhosini. Nikhona abazalwane? How much more wena lithi iBhayibheli uzelwe uNkulunkulu ngomoya. Manje wena uzelwe uNkulunkulu, i-value yakho ingaphezulu kakhulu. And kwesinye isikhathi ukuthi abantu besilisa basithatha kanjani noma bathatha kanjani abantu besifazane kulele kutheni wena uzi-understanda kanjani ukuthi i-value yakho ikuphi. Awusakubonani? Ngiyacela sithembele umfundele 2 Samuel chapter 13 uqalele kuverse 10. Isikhathi samasiko kodwa indaba yami yinde, kodwa ngizozama ukuthi ngiyinciphise ngoba isikhathi asikho. Le ndaba lena siyayazi kakhulu, akukho ukuthi khona mhlawumbe umzalwane ongayazi, kodwa ngiyacela ukuthi siphinde siyibheke. Sesibheka sikhuluma nabo abantu besifazane
futhi sibheka sikhuluma nabantu besilisa sikhuluma nabantu besilisa endlini kaNkulunkulu sikhuluma nabantu besifazane phakathi futhi endlini kaNkulunkulu ngicela ukufundele Sithembile from verse 10 Wayesethi u-Amnoni kuThamari, letha ukudla ekamelweni lami ukuba ngidle esandleni. Le ndaba abazalwane siyayazi ukuthi sithola lana izingane zandawonye sithola uThamari sithola uAmnoni lezi ngane zizalwa inkosi uDavide zombili well noma izalwa omama abahlukene ngoba uDavide wayenesithembu kodwa izingane zandawonye nikhona abazalwane lithi iBhayibheli ngolunye usuku wake wahlala uAmnoni wabuka udadewabo uThamari wambuka wamhalela haleluya bazalwane wambuka wamhalela uma ehalela udadewabo lithi iBhayibheli waxoxela umngane wakhe ukuthi ulangazelela udadewabo lithi iBhayibheli umngane wakhe wamnikeza isu ukuthi wena ungalala naye udadewenu kodwa into kufanele ukuthi uyenze kufanele ukuthi uyigulise mase ucela udadewenu ukuthi akulethele ukudla ngesikhathi akulethele ukudla nini nobabili yokusuyambamba ngaleso sikhathi awusakubona bazalwane kwangathi ngakhuluma nezinsizwa zakhona la kuleli bandla kuona lo mndeni kwesinye isikhathi abantu abangakholwa abangani bethu abangakholwa ba-understand ukuthi niphila kanjani nosisi omuhle kanje nikhonza naye ulibele ukuthi usisi wakho wake up owanyaza into engikhuluma ngayo la emnyango izinsizwa zalenkonzo noma ezikholwayo abayiboni lento esiyenzayo laba abangani bethu abangakholwa ukuthi uhamba kanjani nosisi umphelezele makuthiwa kuphunywe ebusuku enkonzweni uyomshiya ekhaya ngempela usakwazi nokubeka nje amaganyana uma besho bathathe bathona uyimpatha uma usindisiwe uphatha kahle usisiphatha enkosini awusakubona bazalwane labo bantu labo bayingozi kakhulu kuwena ngoba bangakunikeza ama-advice angalungile kade uyinsizwa uphila nabo sisibakhe enkosini kodwa uma uzohlala nabangani abangakholwa ungase uthole ama-advice aro elithi kaNkulunkulu ukujwayelana nababi konakalisa ukuyiphatha okuhle kukhulunywa ngento enjalo ukuthi laba abangakholwa ozwana nabo bangakushintsha indlela obona ngayo ngobuka ngayo sisibakhe enkosini awusakubona bazalwane lithi iBhayibheli nangempela wayithatha le information enikeza umngane wakhe wayeseyenza lana-ke uSithembile afunda khona funda Sithembile Wayesethi u-Amnoni kuThamari, letha ukudla ekamelweni lami ukuba ngidle esandleni sakho. uThamari wawathatha amaqebelengwana awenzileyo wawangenisa ekamelweni ku-Amnoni umnewabo lapho ewasondeza kuye ukuba awadle wambamba wathi kuye, woza ulale nami dadewethu. Yena wathi kuye, ha mnewethu ungangiphoqi ngokuba akufanele ukuba kwenziwe kanjalo kwa-Israyeli ungenzi lokhu. Mina-ke ngingayaphi lehlazo lami na? Nawe uyakuba njengomunye weziwula zakwa-Israyeli. into yokuqala ngiyitholayo ku-Amnoni noma kuThamari lithi iBhayibheli uThamari wayesibuka lesi senzo sikamfowabo njengobuwula nikhona abazalwane ethi ubuwula obunjena ungabenza kanjani ngoba kuyihlazo esizweni sonke sakwa-Israyeli and uThamari uyibuka lento ezoba yihlazo elizothwala uyena indini kusukela ekuqaleni uyabona ukuthi mangase kuthiwe senza lento kuzoba yihlazo elizothwalwa yimina Thamari sakubona bazalwane kwangathi ngakhuluma nosista balenkonzo ukuthi webosista balenkonzo hlakaniphani ingqondo yena ihlakaniphe umbono ubrother mayekuzela ngokuso ukuthi lo kukhona into ezangayo nikhona abazalwane ngoba ihlazo lesenzo senza nini nobabili sithwala wena uwedwa ubrother akakhulelwa ubrother ngeke uzumbone ekhumisisa ezesontweni ngeke uzumbone ekhumisisa
ongazwelanga naye udade wabuza uzomsiza genuinely kanti uzosiza iqini kwangathi amaqini singawa-abrutha iphakathi endlini kaNkulunkulu iqini usheshe ulibone nje straight ukuthi iqini-ke leli lize ngoqini ukube kuthiwa uThamari wayeqwashisiwe wasekuqaleni wayengekazavumela ukuba sendlini eyodwa ekamelweni elilodwa nalo mfowabo ngoba lo mfowabo uyiqini so fanele ube careful siswami ngisho sekukhona iprayer ayithele fanele ithandazele no brother nibe nobabili hayi be careful akathandaze kubo omunye nomunye athandaze kubo ungavumi ukuba sendlini eyodwa ekamelweni elilodwa no brother noma umazi ukuthi usesindiswe kangakanani kuba uzopringana la pringane lana asidotse asirolise asiphathazise aphume la yophathaza wena and ukuthi noma sekonake yena uzoqhubeka ezesontweni wena usahlala ekhaya wena and mase kuthiwa konakele asiyayesingabuzi nokuthi uba owenze lo asibuzi and igama likabrother ligcina lifihliwe liyimfihlo sibona ngengane ukuthi lesi siphoqo sasifana nosibanyamane lesi kodwa sizothi sizoyithule ngoba akhona amaqini eyinsizwa naphakathi endlini kaNkulunkulu akhona kodwa futhi zikhona insizwa eyikhonza uNkulunkulu genuinely zihambe phambi kaNkulunkulu zingenakusoleka ngaphandle kwale few eyamaqini imajority yabo bakholwa futhi kwangempela ngoba insizwa manje sikholwa ikholwa kwangempela ingakho izwi kaNkulunkulu insizwa ingayihlanza kanjani indlela yayo lithi ngokuqaphela izwi kaNkulunkulu so ayikho into ebaluleke njengokuqaphela izwi kaNkulunkulu and be very careful mntaka baba ungavumi ukoniwa ubrother kanti ukwenza wena iground lokudlalela mase funa ukuthatha unkosikazi uyothatha omunye hayi mawengane hayi lo abonile no mase funa ukugana abantu avuleka ngenye indlela mase funa ukugana avuleka ngenye indlela futhi inkinga nathi sithatha lokhu into ezanako kithi ukuthi wena ngivumelene nani nenzane emakhoneni hayi sisuke sibesigele brother sethi ngiyagana ngithatha ubani sithi thina siyabonga Nkosi ukuthi siyagana ukwenzakale mlane sasingeka nisifakanga ningasifaki funa ngalokho ake ukhulume neNkosi ngokuba ayikumnqabela nawe uyazi ukuthi ukuganana kwalaba bantu bekuyinto engekho abnormal siyezwana bazalwane ukuganana kwama-families our father our late father the founder of this church uba uGumbi of blessed memory wayejwayele ukuthi amaSulumane ethi insizwa mayithatha ithathe khona la ebandleni hallelujah so beleyo into abnormal nathi siyathanda ukubona insizwa ithatha khona la ebandleni siyezwana bazalwane but before uthathe ngosifaka uThamari lento ezawenzelana ngoba uma ngasuye boqala ubaba ngeke azanqabe kwangathi usister angasho brother mayeseze zokhuluma isingisi nesifana kalo athi qala kubaba ngoba mawuya kubaba ngeke azanqabele thina siyathanda ukubona uganana abazalwane asinqabele umuntu ngisho kuthiwa omunye umuntu uyamazi ukuthi impilo yakhe injani kodwa asinqabele umuntu sithanda ukuganana kwabazalwane. Hallelujah. Funda sithembe. Akavumanga nokho ukulalela izwi lakhe. Wangavuma ngoba uma eseshisa into ekushisayo akasezwa ngisho ukuthi yebo baba siswami ungavumeli ukuba nensizwa whether iyakholwa or ayikholwa ninobabili private ngoba yonke into ozoyisho ngeke azayise yokhiphela ehlabe kubo. Lo muntu ephathela izinto ekwehlisa eTexini ejabulele evulela isicaba mase kunobabili uyobona umuntu ongamazi
Funda. Kepha ngokuba wayenamandla kunabo. Lithi iBhayibheli wayenamandla kunalo. Wayewumuntu wesilisa, abantu besilisa abanamandla. Wambamba ngenkani. Abanye banamandla ngolimi, bakwazi ukukhuluma. Kunezinsizwa ekwazi ukuyikhulumela la. Ulimi lakhona nje luyinkinga la. Njengoba ubabona kwesinye isikhathi bakuthiwa ifakazi, ifakazi ngeqamangula sukuma sina ngeenyawo. Ulimi nalo. Ngisho sekubhekene nababili uzokwenza ulimi uzokubekela ngento na ukubona futhi. Ngakho Funda. Wamphoqa walala naye. Wamphoqa walala naye. Ngokwe-language yamanje i-rape le. Siyezwana bazalwane. Wamphoqa walala naye ngoba baningi abantu besifazane abayigcinayo babe yintombi kodwa agcina umuntu ethole iqini lensizwe ekholwayo limphoqe. Uma kuthiwa umntwana nalevele uhlanganisa abantu ozohamba nabo mase kuphuma ntamba awukuthole omama nje abaqinile kuphela before uthole ubrother awukuthole omama nje abaqinile abazohamba nabo baphuma ikhona. Ungasali la kodwa kuyabonga abantu sale la kanti wena uthemba ukuthi wayiso brother thizeni. Ngempolo. Nangela ngithi. Funda. U-Amnoni wayesemzonda ngenzondo enkulu kakhulu. The moment eqeda ukulala naye, lithi iBhayibheli wamzonda ngenzondo enkulu kakhulu. Hayi bazalwane ngafunda ngisafunda esikoleni into ekuthiwa i-economics. Lapha kwi-economics kwakukhona kwakuthiwa i-utility. Hallelujah. Ekuthiwa uma uthenga i-ice cream esitolo ngesikhathi njengoba kushisa nje kanje mawulangazele i-ice cream usukulangazele kakhulu. Bathi babesho-ke bathi ngesikhathi udonso wokuqala isiphi yakho yokuqala yalento osuke uyiphuza ngabe ijuice ngabe njengoba kade uyilangazelela iba nexabiso elikhulu kakhulu usuke uyilangazelele kakhulu kodwa yesibili kusesekwehlile ngoba usuke usuyitholile yokuqala. Nikhona bazalwane? Ngamengazi umuntu osuke umlangazelela kumele wayithola lento oyifunayo ngakusasa akasafani lezo. So boss sibaba ungakulinde yazi ukuthi umfana mase kucwebela inyembezi uze nawe uhamtshela abangani bakho ukuthi ngiyakubona ukuthi uyangithanda ngibona ngisho emehlweni hayi wena wake up umfana lo wake up la mena akucwebela wona uyazenzisa iqiniso awusakubona bazalwane angithola ngithuba ngesikhathi sale khona yabesifazane cha nanti ithuba njengamanje wake up siswaba umfana Funda. Ngokuba inzondo wamzonda ngayo yaba nkulu kunothanda kade ethanda ngayo. Lithi iBhayibheli emva kokulala inzonda amzonda ngayo yaba nkulu kakhulu kunothando akade ethanda ngalo nokulangazelela kade nilangazelela awusambonani bazalwane ngoba kwenzakala exactly kanjalo indlela kade ethanda and abantu besifazane isikhathi esiningi abantu bagcina behlukana emva nje kokulala ugcina kuhlukana uvela bona akasangithandi ngale ndlela kade ngithanda ngayo message intombazana ayina ngikushiya phansi athi uvele kumfana bevele ke lezokushiya phansi qiniso ukuthi before when uzusho ubevele umfana sekushiya ukushiye the moment uvuma awuthi makhala le ubaba wakho manje esasisho thina ngekhathi zakudala masifaka sima ngaphambi sibazalwane ngiyabonga uNkulunkulu ngithi izugcinile ngaphambi kaJesu mase siyasho futhi ngisho sizakekho nje ngamanga ngithi la asho omunye nathi ngake ngakhuluma isingisi ke la basho sizabathi amen hayi laba basasho amen ngoba basho njalo babavele nathi asikufuni ngoba nabo sebafuna Funda. U-Amnoni wathi vuka uhambe yena wayesethi kuye lobu bubi bokungixosha kukhulu kunalobo okunye okwenzile Makeqeda uthi wake up
khona phakathi nabazali so akana uzothola indlu azokutholela yona kamngani wakhe naye umngani wakho afaka umqashela abazali babenze ukuthi afunde yena usevulela abantu usevula iB&B lapha bewuvulele endlini mayeqeda ukuthola lento ayifunayo athi ehamba futhi ebanetemu kwabanishoyo uvela athi kuzuma wengane nje ngiyamsaba akatshele ngoba wengane before akutshele after kuzuma wengane thutha hamba funda kepha akavumanga ukumlalela wayesebiza inceku yakhe ayayisebenza kuyo uthamake nekhanda liqinile uthamake yaxoshwa manje akaphuma hamba still uthamake akafuni ukulalela yabona le ukuthi njengoba ngimthinta kamnandi kanje ngezandla zami ezisoft le uAmnoni akwazi ukuthatha izandla zami ngithinte lo muntu ngoba useyinto manje edinga ukuxoshwa lithi iBhayibheli walanda inceku yakhe ekade igxinye ingadi la wathi boy woza awukhiphele ukuthi awusho wayesebiza inceku yakhe eyayisebenza kuye wathi khiphela phandle lo wesifazane this woman khiphela phandle this woman lo wesifazane seyintombi kanje manje seyilo wesifazane usekuthis woman manje akasafuni ngisho umthinta usenzele ukuthi akathintwe umfana osebenza lapha emnyango wathi khiphela phandle lo wesifazane asuke kimi uhluthulele emnyango emva kwakhe khiphela phandle lo wesifazane asuke kimi mase umkhiphile khiye emnyango ngikanokuba amamuvi lawa amaNigerians kuxabana ikhapho nje manje uzothiwa hamba ubona ukuthatha amasunkesi awo asaqoqonile amasunkesi asekhishwe emnyango wayekhishwa kanjani khipha this woman ngaphandle mawusumkhiphile asuke kimi mase uvala emnyango kwabuhlungu ukuba uthapama kodwa bantu besifazane uma ngasethiwe nyalazi inani lenu ngeke nivume ukwenziwa cheap yigebeku namaqila afana funda wayenengubo enelibala ngokuba amadodakazi enkosi ayeyizintombi ayegqoka izingubo ezinjalo wayenengubo eyayinhle ekade eyifaka ama-princesses leyo nceku yayisimkhiphela phandle yahluthulela emnyango uThamari wayesezithela ngomlotha ekhaya kule ngubo awubazalwane bantu besifazane ni precious hallelujah ni precious ni yigugu kuNkulunkulu nembathisiwe inkazimulo kaNkulunkulu njengoba ubona abafana bekushela every day nje bakushelisa ukubona inkazimulo kaNkulunkulu the day uvumela lento abayishoyo kusasa bazobe sengasayibona inkazimulo kaNkulunkulu kuwe bazobe sebekukhomba ngeminwe lithi iBhayibheli wathatha umlotha wawuthela kule nkazimulo yale ngubo lento emenza ukuthi abe yiprincess wayithela ngomlotha funda wayikebhula ingubo yakhe ngoba usebona ukuthi akasafanele uyamazi lo sister okade ekholwe sindisiwe umthando uNkulunkulu akhuneliswe ubrother ayibone engasafanele ngisho ukuze enkonzweni ngisho sezwa abanawo umntwana ke uvela sale ngisho ukuze enkonzweni uthi bethu uyakubheka avele nimbone ngathi ngiyambona isenzo sakhe asenzayo wadlala iqini and lathi agcina akube yisecret webantombazana aqaphele akuvuka umoya ucebana mawuyintombazane ungacebe umfana nje ukukhuluma isingisi ngendlela ongayiboni bakhe uzoba inkinga wena ngoba yena bese ufuna ukugama yena bese umtholile lo wakho uzoza kuthina akucebe wena athi wena uyamfuna wena kanti into ayifuna kade ayithole athi nangu lo ufuna ungibhidlizela umuzwa esho wena so
So into esizayo uceba kuqala. Awunathula manje. Amen. Into esizayo uceba kuqala. Ujayeleke baba kukhona ubrother bani uzwe ikhulumete ngayizwa kahle. Futhi nawo la message WhatsApp amthumela wona nawo. Ukumthumelela kakhulu ngibona. Ote phi ubrother ethi idonse uphinde idonse. Wiro iphatha ezawo kancane awuze kancane lana soba. Funda. Wayekepula ingubo yakhe enemibala awayeyigqokile. Wathola izandla ekhanda. Wamuka ehamba egemuka. U-Absalomu umne wabo wathi kuye, umne wenu u-Amnoni kade enawe na? Thula dadewethu. U-Absalomu wayibuka le nto ukuthi yenzeke ngoba uhlangana nodadewabo useyibhuqe ngomlotha. U-Absalomu bayalamana naye uThamar. Ubona umfowabo manje useyibhuqe ngomlotha lapho umfowabo udadewabo ayikwenze njani manje usiyayibona ngoba khona phela manje ohlenje khona abanye abahlakaniphile. Yazi ukuthi into eyinkinga uthi lo brother mhlawumbe ubeyimisele ngokuthatha usizo. Kodwa futhi uyambona usizo ujola no brother baba. Uyithi into njalo. Uyiphinda uyathandaza unothandaza lo sister thizeni. Uvela ubona usister thizeni lo ujola no brother baba. Mase futhi siyakhala sithi imshada yikho. Kanti ngoba babona umgilingwane laba abajayivana abarayi babona umgilingwane yenzakala khona la. Lithi Bible wathi uAbsalomu wayibona wabuza wathi dadewethu uAmnoni kade nawe ngoba uyalazi iqila kuwo. Kade nawe webazalwane kukhona brother bayona inkonzo le ekuthi befika usister omusha muka wabona xoxa nawo vele izandla kakawa ubonakala. Mawuhlele kuzo la brother ukuthini uthi brother kushiwo nje wena kushiwo wena. Akuwena nje. Funda. Thula dadewethu. Ungumne wenu. Ungabeki inhliziyo yakho kule nto. Uyakududuza udadewethu thula. He is your brother. Ungabeki inhliziyo yakho. Uyazi ukuthi bazalwane into ehlukumeza abantu besifazane kakhulu ukuthi manje utholile ithuba lokuceba uceba umuntu lo onamandla othi uceba kuye ngabe umzali ekhaya ngabe umfundisi enkonzweni ngabe ielder bandle avela kubambathise yena avikele iqili lomfana njengoba ngibambathisa kuyena nje lo usayoqila abanye leliqili uthi dada uyabona ukuthi dada kuhlukunyezile mfowabo uthi thula dadewethu asingathi abanye bawomalungu abahlukumeza izingane emakhaya ngoba la ekhaya breadwinner akuthula ube befihlwayo umalumanayo lumabashana afuneki mawuzukhola ususindise umalunga muzuba umalunga olumanayo ayamandla wena funda uThamari wahlala eyisikhwebu nje endlini kaAbsalomu. Lithi iBhayibheli uThamari wahlala eyisikhwebu elesilungu senza igama elithi desolate wahlala eyihlukumezekile eseyinte engasanaboni webazalwane kunosista abakhuleliswa obrana enkonzweni agcina usista esehlele enkonzweni eseyisikhwebu esengasanabo umuntu nje khona ekho lehlukumezekile futhi uyambona lo muntu wamenza lento usakhonza yena futhi akashumayela uyaqeqebula khona phakathi enkonzweni manje phethe uhlelo nje sifika siphatha sonke siyojika amakhona siphatha sonke sikhothisa umuntu osedlala namantombazane phakathi endlini kaNkulunkulu. No, ake sishintshe ukwenza manje ake sibe osista abazozazi iveli lethu kona ishuku kwesinye isikhathi uyalilutha lo brother uyalilutha umfana kwesinye isikhathi kodwa uma uthola ithuba lokubona amasayini ceba qala hambe komama
ufika usho ukuthi hayi mambani nginenkinga la ubrother bani kunento ayikhuluma nje engayizwa kahle. Bakubuza mambani uthini? Abizwe manje brother akayekwa abizwe wencebo wozala. Uthini engane uthini? Uthini engane ngoba uma ubaba ngaceba sisiwami yena usuka la ahamba acebe wena. Lo hayi omthumelele wona ngo9 ebusuku kanti usufuna ukuresponda leta ayishemini yena uhambe etshengisa baba ubhele nje uyamhlupha. Uyamhlupha ngithi ngidlalela useqhaqha uthi hayi kanti wena uceba wena ucebanga wena. Hallelujah. Uthi thula. Mfowethu. Lento leninikeza into ethi kukhona abantu ekufanele ukuthi mabethetshwa si-act singababazi ngoba uzophinda athola i-victim futhi. Umuntu obona ukuthi into ayenzayo iyamukelwa akadiscipline kuyo uphinda adlulele phambili athola i-victim aphinda athola i-victim ukuthi makuhleliwe la uthola sekunenqwaba nje uyosida la emkhomba ukuthi hey lona lapho akutshela ukuthi athulani wena usathuli yena akathuli. Futhi uyazi ukuthi ngisho sekuthiwa ke nami ukubrother ke manje naku uyagana useba nonkosikazi uthi hawu uzomshiya kanjani usiyaza akazi hayi bayona ngifakwe nekhaya mina ngisathanda uqale ukuthi nawe ke simulandeni uqhubeke funda. Isizwile inkosi uDavide zonke lezo zinto yakuthukuthela kakhulu. U-Absalom ivale isithembile ngoba isikhathi samasiko. Bazalwane bo sister ake siphaphamene ake sivukeni amaqila wekho lapha emnyango lo lapha emnyango uza direct lo lapha emnyango uzoza kwena seshtep awuqayele ngapha lapha lo lapha emnyango uza direct lo lapha phakathi uza kwena athi manje yazi sister sifuna ukuthi ube MC la enye inkonzo ngicela nje ngithina ngayo uza ngenye indlela uza ngenye indlela so wake up waka qoba MC wena umuze fala umuze wonto myeyi wele mazohlala ngawo we babumfundisi nami ubandla yethu anginikeze inamba ngizosho mina ngithi usathana lo amniki ufuthi uyisi usathana. Lama king ababa nawo bafundiswa uyisi Sathane. Ngoba uSathane unamaqhinga uyabafundisa amaqhinga. So wake up. Brother abaningi abagenuine. Ngempela badla basobe genuine. Bathathisa ngempela osisi bakho yonke into yabi right futhi ngempela ukazuzwe ekhuluma nje ngisho mathiwa umbone eshuthe nabo sister cha akaza akhuluma isingisi akaza akhuluma ilimi bo sister sister no brother ngempela ama siblings nje kodwa bese bakhona amaqhinga be careful of amaqhinga asendle kakhulu oh amno tell us